Abanye abantu bake babe namagama ukuthi inkomo ayiwenzi umsebenzi. Kodwa into eyenza umsebenzi imbuzi. Ongelona iqiniso, ongayiqiniso futhi. Abanye abantu baba nezinkulumo zokuthi into eyenza umsebenzi imbuzi, inkomo isuke seyandisa ukudla. Njengoba sengishilo ukuthi ngayiqiniso kuphinde kuba amampunge futhi. Kodwa umsebenzi uyahlukana ukuthi imuphi umsebenzi osukuwenza ngaleso sikhathi. Angeke sathi inkomo ayiwenzi umsebenzi, kuyiphutha lokho ukubeka ngembaba ukuthi inkomo ayiwenzi umsebenzi, into eyenza umsebenzi imbuzi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhola umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha uShaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiphinde nginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke lapho kufinyela khona lomfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa, umshana wakafuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombi siyamncumela, insizwa ziyamkhomba. Silone sincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhadla kancane esontweni ogqamgqama umsathenga kanela khala lathi ngihamba lithese lositha lathi ngahamba. Asibonge kakhulu ngokuthi bafowethu niqhubeke nisubscribe la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Siyacela futhi ukuthi ke nawe ungaka-subscribe, usubscribe la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV ukuze ukwazi ukuthi uyithole yonke imifanekiso eqoshiwe esiyifakayo la kwi-channel yethu. Siyacela futhi ukuthi niphinde nizitholele incwadi zempunga yesintu. Ziyatholakala ke ezitolo zakwa Adams and Greeks museThekwini naseMaritzburg. Kanti uma ukuthi ukude nale ndawo uyakwazi ukuthi uzithole ngeposi kanjalo nangophepho. Le ncwadi ke ziyakwazi ukuthi zifike kuwena nje qathatha. Namuhla ke bafowethu ngiyafisa ukuthi sike sibuke indaba yokwenza umsebenzi wabantu abadala. Ngifuna sibuke ukuthi umsebenzi wabantu abadala uyenzeka yini ngezinkukhu. Ngoba abantu abaningi bayaba nemibuzo bathi Impunga Yesintu ekhaya kufanele ngenze umsebenzi wabantu abadala, umsebenzi othile. Kodwa manje amandla nginawo, kungabe mhlambe ngingakwazi ukuthi ngiwenze ngenkukhu okanye ngeke ngikwazi ukuthi ngiwenze ngenkukhu. Ngifuna ukuthi ke namhlanje nake ngikwenze kucaca ukuthi umsebenzi wabantu abadala awenziwa ngenkukhu. Kodwa umsebenzi wabantu abadala wenziwa ngembuzi. Nakhona futhi embuzini kuke kuhluko ukuthi imuphi lo msebenzi wabantu abadala osukuzowenza ngaleso sikhathi. Uzokhumbula ukuthi abanye abantu bake babe namagama ukuthi inkomo ayiwenzi umsebenzi. Kodwa into eyenza umsebenzi imbuzi. Ongelona iqiniso, ongayiqiniso futhi. Abanye abantu baba nezinkulumo zokuthi into eyenza umsebenzi imbuzi, inkomo isuke seyandisa ukudla. Njengoba sengishilo ukuthi ngayiqiniso kuphinde kuba amampunge futhi. Kodwa umsebenzi uyahlukana ukuthi imuphi umsebenzi osukuwenza ngaleso sikhathi. Angeke sathi inkomo ayiwenzi umsebenzi, kuyiphutha lokho ukubeka ngembaba ukuthi inkomo ayiwenzi umsebenzi, into eyenza umsebenzi imbuzi. Ngoba uzokhumbula ukuthi khona umsebenzi uma ngenza isibonelo. Khona umsebenzi wesidwaba nomsebenzi wesihlangu. Leyo msebenzi yombila kuyona imisebenzi ongayenza ngembuzi, ayenziwa ngembuzi. Kodwa kuba inkomo, isidwaba siba inkomo, nesihlangu siba inkomo. Esisho ukuthi ke angeke sawufaka ungqiye ekuthenini umsebenzi wenziwa ngembuzi kuphela, inkomo isuke seyandisa ukudla. Akuzona zonke izikhathi la kusuke kunjalo khona ukuthi imbuzi yona yenza umsebenzi, inkomo isuke seyandisa ukudla. Angiphinde ngenze esinye isibonelo. Ukuthola ukuthi phakathi komuzi khona umuntu ofuna ukunikeza isithebe okhokho bakhe noma umkhulu bakhe. Ngenkathi efika izobanikeza isithebe, ufika ngembuzi. Abatshele ukuthi nina bosibanibani ngithi nasi isithebe engininikeza sona. Kepha ke ngakusasa ngizobe senginikeza isithebe esikhulu, sekhuluma ngenkomo ke lapho. Kuleso simo esinjalo ukuthi isithebe, wenza isithebe phakathi komuzi. Uyakwazi ukuthi usenze ngembuzi kuphela, ayibibikho inkinga. Kodwa makuthiwa wenza umsebenzi ofana nesidwaba, angeke ufike ukhuleke ngembuzi kuphela ubabikele ukuthi wena uzonikeza mhlawumbe umuntu othile isihlangu sakhe.
bese uthi uzophelela lapha embuzini. Cha, inkomo isuka iphoqelekile lapho hayi ngoba isuka izokwandisa ukudla, kodwa isuka ifika izokwenza umsebenzi ekufanele ukuthi wenze, unikeze ngayo umnumzane isihlangu. Ngaloko bafowethu bengithi ake ngicacise nje lapha ukuthi nenkomo iyawenza umsebenzi ngoba ikhona imisebenzi edinga inkomo. Siphinde futhi sibuye size lapha ekuqhoyiseni. Ngenkathi uzoqhoyisa umfazi esefikile emagcekeni akini, nawo umsebenzi loyo osukuwenza ngenkomo okuwukuthi kufanele umqhoyisa ngenkomo, akubi imbuzi. Uma kwenzekile kwaba imbuzi kusuke kufana nokuthi ubambisile, usuke ungakwenzile ngokuphelele. Asibuyeke manje size la enkukhuwini ukuthi inkukhu zona ziyawenza yini umsebenzi wabantu abadala. Inkukhu bafowethu aziwenzi umsebenzi wabantu abadala. Ake sithi mhlambe ke kuwena kufanele ukuthi uphokhokho bakhe isithelo, okanye kufanele ukuthi ubike ingane yakhe emathongweni, okanye kufanele ukuthi wenzele ingane yakhe umhlonyana. Kodwa manje amandla okuthola imbuzi okanye amandla okuthenga imbuzi awukakabi nawo. Into ekusuke kufanele ukuthi uyenze uma ukuthi uzosebenzisa inkukhu, kusuke kufanele ukuthi wazi emqondweni wakho ukuthi lo msebenzi awukakawenzi. Kodwa wena into osayenzile usabambisile, usanike ithongo ithemba lokuthi umsebenzi uzokwazi ukuthi uwenze. Ukhumbule phela ukuthi ngenkathi uqala uyihlaba inkukhu, asithi mhlambe kufanele wenze umsebenzi ngembuzi, usuyafika manje nezinkukhu ezimbili mhlambe uzothi nina bokhokho ngiyacela ukuthi nibambe la, uma seningipha amandla ngokwazi ukuthi ngibuyeke manje ngizonenzela ngendlela efanele ukuthi nginenzele ngayo. Ngenkathi wenza ngezinkukhu usuke uthuma umphefumulo wazi izinkukhu ukuthi uhambe uye kwelamathongo uyobika ukuthi wena amandla awukakabi nawo, uyacela ethongweni okanye uyalinxusa ithongo ukuthi likupha amandla ukuze ukwazi ukuthi umsebenzi uwenze ngendlela efanele. Ngenkathi uphuma umphefumulo wawo lenkukhu uzohamba vele nawo uye kwelamathongo uyoqinisekisa ukuthi wena ngempela amandla okwamanje awunawo, kodwa manje uyacela futhi ukuthi bakukhanyisele bakupha amandla. Ngenkathi wena ulichitha igazi emagcekeni akini okanye ekini, igazi laleyo nkukhu wenza lowo msebenzi omncane osukuwenza wokubika okanye wokubambisa okuwukuthi mzukwana wathola amandla, umsebenzi uzokwazi ukuthi uwenze. Lelo gazi lelo ilona gazi lelo sokulichithela ukuthi uyafunga okuwukuthi ngempela uma umsebenzi usuwutholile okanye amandla usuwatholile, uyophinda ubuye futhi uzowenza umsebenzi ngendlela efanele. Uma kwakufanele uwenze ngembuzi, uzokwazi ukuthi ubuye uzowenza ngayo imbuzi. Ukhumbule futhi nakhona enkukhwini phela ikhona inyongo. Ngenkathi ke nawe uyikhipha leya nyongo uyisebenzisa ngaleyo ndlela oyisebenzisa ngayo kini, lapho ke leyo nyongo usuyisebenzisa njenganobufakazi. Yona isikwa manje siba ufakazi ukuthi ngempela lo muntu lo washo wathi umsebenzi uzokwazi ukuthi awenze uma sethola amandla. Iyona ke lento egcina isibanga ukuthi ke manje uma usuwatholile amandla umsebenzi ungasawenzi bese izinto ziqale zikushaye, ingoba wena wawukade uthumile umphefumulo ukuthi awuhambe uye kwelamathongo uyosho ukuthi uma usuthola amandla, uma sebekunikile amandla umsebenzi uzowenza. Kwaphinde futhi kwaba nesefungo senzayo lela gazi walichitha lenkukhu. Kwaphinde futhi kwazoba nofakazi ekuyena umuntu ke manje ozofakaza ekuyinyongo okuwukuthi ngempela nami ngikhona nje njengenyongo yalenkukhu, ngiyafakaza ukuthi ngempela lo muntu washo wathi umsebenzi uzowenza. Manje wena wawathola amandla wabungasawenza umsebenzi, wagcina ngalo wawenzile wenkukhu, bese izinto ziyaqala ziyakuphendukela. Ingoba wena isithembiso sakho okade usenzile ethongweni awuzange usakwazi manje ukuthi usigcine, noma ngabe wena ungaphika wena uthi awuzange ukusho lokho ukuthi umsebenzi uzowenza ngendlela egcwele. Kodwa ngesimo sokuthi lachitheka igazi, waphuma umphefumulo wahamba wakwelamathongo, wayisebenzisa lenyongo yenkukhu, izona zonke izinto ezijika sezikuphendukela lezo zisho zithi lo muntu ngempela washo wathi umsebenzi uzowenza. Asikubekeke bafowethu la kwimpunga yesintu TV ukuthi uma kukhona umsebenzi owawenza ngenkukhu, musu kulindela izinto ezinhle ingunaphakade, kodwa kufanele ukuthi ukwenze
kusuke kufanele ukuthi uphinde ukwenze lokho ngembuzi uma kwakufanele ukuthi ukwenze ngembuzi. Ngoba inkukhu awukwazi ukwenza ngawo umsebenzi wabantu abadala, kodwa inkukhu igcina ngokubambisa uma wenza umsebenzi. Okwazi nje ukuthi uma wenze ngenkukhu leyo nto isuke ingaphelele, kusuke kusafanele ukuthi uyenze kahle. Futhi uma kuzohamba isikhathi ugcina ungakwazi ukuthi ukwenze ngendlela efanele, okwazi ukuthi izinto zihambe zikushaye ngoba wenza isethembiso waphinde wafunga ukuthi uma bekupha amandla uyokwazi ukuthi ukwenze. Vele ke bafowethu ngeke ukwazi ukuthi ufike wena uthi uzokwenzela omkhulu bakho ngeenkukhu ekubeni amandla wanikezwa yibona. Kusuke kufanele ukuthi ucele ukuthi uyacela ukuthi bakupha amandla okanye uyacela ukuthi bakuphe lo msebenzi. Uma izinto sezilungile bakupha amandla uyobuya ke manje usuza kubona usuzokwenza ngendlela efanele. Kodwa izinto ke bafowethu ezifana namalathi mhlambe wenzela ingane encane ungakwazi ukuthi leyo nto uyilungise ngeenkukhu ngoba kuona umsebenzi wabantu abadala, kodwa usukulungisela ingane leyo nto ekusuke kufanele ukuthi uyilungisele yona. Ngamafuphi usukuthetha icala. Uzokhumbula ukuthi sifikile la sanitshela ukuthi ilathi lengane yakhishwa. Yebo liyakwazi lona ukuthi lenzeke libe impumelelo ngoba ingane encane losukuyenzela. Futhi konke osukukwenza njengoba usukuyinikeza ukudla njalo njalo uyigqokisa, usugcina lela cala lokuthi lezo zinto zange zize zenzeke kulona kuyona ingane. Kodwa ke bafowethu sengiphetha nje ngeimpunga yesintu. Isihloko sethu sanamuhla bese ukuthi nje umsebenzi ngeenkukhu abantu abadala awenziwa umsebenzi ngeenkukhu. Kodwa uma uwenze ngeenkukhu okwazi ukuthi usukubambisa, usukusabatshela abantu abadala ukuthi uma bekupha amandla uzokwazi ukuthi ukwenze konke lokho ngendlela efanele nangesilwane esifanele. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokuthi niubukele umfanekiso oqoshiwe. Siyacela futhi ukuthi ke niphinde niusabalalise nakwabanye. Niqhubeke futhi nisubscribe la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV bese ningakhohlwa nokuzitholela zona incwadi lezi zimpunga yesintu. Ziyafundisa kakhulu, ziwumbelo ogwanzile. Asibonge kakhulu ke bafowethu bese sithi ke nje impunga. Wanshaya kamnandi umoya, umoya womkhoma zwangikhumbuza indaba kaMsengiyani. Wanshaya kamnandi umoya womkhoma zwangikhumbuza umthuzi hlahla somthole sahle sibuzo lotshani.